Sanibona, namhlanje ngithanda nje ukuthi sifundisane nokuthi ushintsha kanjani mhlambe kwenzeke into embi osukwini noma obungayithandi ukuze uzoyishintsha phela ngokusebenzisa umthetho wendalo and the power womqondo wakho of your mind. Ke ungakusebenzisa noma ngabe yisiphi isimo, kodwa ngizokuyenza isibonelo nje esi-specific uma kuza kuma-relationship, mhlambe umuntu waliwe. Namhlanje-ke si-neutralize-a, siya-rewrite-a i-emotional impact ye-experience embi. Khumbula imizwa yethu iyona ewukhiye ekutheni le phethini yezinto ezenzakala empilweni yethu iyaqhubeka noma siyayi-break-a yini leyo cycle. Lokho-ke akusho ukuthi siyayidinaya i-reality ukuthi lokho okwenzekile akwenzakalanga, nokuthi sizikhohlise ukuthi hhayi lobu buhlungu esibuzwile abenzakalanga. Futhi-ke akukona lokhu ukuthi sizozama ukwenza omunye umuntu enze into ngendlela esiyifunayo. Kodwa lokhu kungokushintsha-ke i-internal imprint, lokhu kuqopheka okwenzakalayo kuthina ngaphakathi, okushiya thina sine-experience yomuzwa omubi, ngoba le imprint izokhontinyuwisha ibe yi-cycle ilokhu iqhubekile. Yonke into eyenzakalayo-ke kuwena osukwini kushiya irekhodi, kuyaqopha kwi-nervous system yakho, imizwa yakho kanye nakwi-subconscious mind yakho. Kanti lokho kuqopheka uma kuhlala kunga-correct-wanga kuzoba yiphethini. Iphethini-ke ngazakwethu iyaphindaphinda nje, ilokhu iphindaphinda nje, ilokhu iphindaphinda nje, iy'nkinga lokhu zikhona zingapheli. Kanti-ke wena fanele u-revise, unga-fantasize. Asichaze-ke ukuthi sisho kanjani-ke. Uma ngabe into embi yenzeka, isibonelo nangu umuntu uyahlukana nawe mhlambe ukusendela imeseji, umqondo wakho awukhumbuli nje lawo magama. Umqondo wakho uzokhumbula i-shock, uzokhumbula leyo rejection, uzokhumbula lokhu obekuyinto oyithandayo wena, uzoba attached-ke manje kuleyo muzwa we-shock ne-rejection. Angikhathali noma ngabe ubu-aplayela umsebenzi, kwaba kwi-interview, wathola incwadi ekubhalela noma i-email ethi I regret. Lana kulesi sibonelo, into umzimba wakho oyikhumbulayo awukhumbuli nje lawo magama ukuthi I regret, ukhumbula i-shock ne-rejection. Lokho kusho ukuthi-ke iwundi yakho ikhona-ke manje, iyaqala iwundi yakho. Usuyobala-ke usuthi nosibanibani wangala, vele mina umsebenzi angiwutholi, kanti lokhu okwenzeke kawodwa awuzange uze ukushintshe ngoba awufundiswanga. Emva kwalokho kwagcina sekuyiphethini, kulokhu kuphindaphinda. Yikho usuzothi ubani bani, vele mina ngiwuthola umsebenzi, vele mina ngihlezi ngithole I regret. Noma usuyifunda i-email, usuzovela umqondo wakho urejiste leyo shock ne-rejection. Nansi-ke i-principle, i-subconscious mind yakho ayikwazi uku-operate kwi-logic nesikhathi. I-operate ngemizwa, i-operate ngey'thombe samfanekiso emqondweni kanye nokuphindaphinda. Uma-ke wena uzoshintsha i-emotion yakho yokugcina ne-impression yakho benayo emotionally kuleso simo esenzakalayo empilweni yakho, uzokwazi ukushintsha indlela egcineka ngayo kwi-nervous system yakho. Okusho ukuthi wena lokhu okade kukuphatha kabi akusezuqhubeka kube ama-future experiences wakho-ke. I-method yokwenza lokho-ke, isitebhu sokuqala, linda nje usuku luze lube over. Mhlambe leyo message uyithole ekuseni noma emini noma nini, linda kuze kuyoshona ilanga. Ungathi ngesikhathi wena imizwa yakho isephezulu uqeda ukuyithola leyo message ne-email ukuthi I regret noma hhayi siyahlukana, uzizwe ngazuthi usacasukile kakhulu manje, linda nje lize lishone ilanga. Uma usuwehlile umoya, preferably ntambama noma ebusuku nje usuzoyolala before ulale, hlala noma ulale embhedeni ube comfortable, uvala amehlo akho. Okwesibili, dlala lento eyenzakalile emqondweni wakho. Hhayi ukuthi uyayiphila futhi, kodwa njengoba uyidlala emqondweni wakho uyayi-analyze nje kancane, uyayi-acknowledge ukuthi oh okay, ngiyavuma ukuthi lokhu nolokhu nalokhu kwenzekile futhi kungiphathe kabi. Phele. Okwesithathu, usuya-rewrite-ke manje isiphetho sale ndaba. Awusabhali wena into ebeyenzakalile
Lokhu-ke kubalulekile. Awucimi konke lokho okwenzeka osukwini kodwa ushintsha i-final frame. Lokho bekuyiyona nto le ekuphathe kabi. Uma imeseji ebingenile kuwe ithi, angisafuni ukuba nawe anymore, asihlukane. Wena i-replace emqondweni wakho ngemeseji le obufisa ukuthi ngabe ungayithola. Mhlambe uzothi wena, ngiyakuthanda, ngikhetha wena, ngifuna ukuba nawe. Uyibone ifoni yakho, uwabone lawo magama, uzwe umuzwa wokuthi uyaphumula emzimbeni wakho. Ungabi excited, ungabi obsessed, kodwa ube ne-relief. Okwesi-4, izwa-ke, feel the state, not the story. Ukhiye la ukuthi ube nomuzwa. Yila abantu abafeyila khona kakhulu-ke uma kuza emizweni. Awuzame ukufosa ukuthi i-reality ilalele wena, kodwa uvumela umzimba wakho ukuthi uzwe, u-experience ukuthi kufila kanjani mangabe isimo lesi sesisombulukile. Uyakuzwa lokho emzimbeni wakho. I-nervous system yakho-ke fanele ukuthi ikhole ukuthi hhayi, siphephile futhi. Ingathi i-system yakho ngi-reject-iwe. Hlala-ke kuloyo muzwa for 10 to 20 seconds. Umuzwa walesi simo lesi esihle osusi-replace-ile. Yebo ukwenzile lokho akakwenzile umuntu wakusho lokho akushoyo, kodwa wena uyakushintsha ubhale lokhu obukufunayo. Uma bokade kuwumsebenzi ade bethe we regret to inform you, wena buka the same message, zibone ngamehlo engqondo, uhambe uyovula i-email yakho, hawu uyayibona ivela kule recruitment company noma kule organization akade u-apply kuyona. Bese uyayibona i-message isho ukuthi, we are pleased to inform you that you have been hired, congratulations, you start on this day. Ujabule, uyibone, uyifunda leyo message, wabona amagama, uzizwe une-excitement ukuthi uzozizwa kanjani njengoba le message isho. Sebekutshela nanokuthi uzoza ngaluphi usuku, imagine nje yonke leyo nto. Ukhiye ulana-ke, awugcini nje ukuthi udlale lokho kawodwa. Kuphindaphinde lokho noma cishe kawu-10 up to 20 times uma ungakwazi. The more ukuphindaphinda le scene yakho njengoba uyenza 10 to 20 seconds, awuzuba yisini enkulu. Udlala nje leso sithombe, uyifunde, uphinde uyifunde imessage yakho ngale ndlela, congratulations, we are pleased to inform. Uyislima nje wena la. Ulokhu uphindaphinda into eyodwa, uyayiphindaphinda 10 to 20 seconds iclip, uyiqale phansi, 10 to 20 seconds iclip, uyiqale phansi, 10 to 20 seconds iclip. Ngasekuqaleni uzobona ngesikhathi uzama ukwenza umqondo wakho uzozula ufuna ukwenza zonke izinto. Kodwa ngithi uyazi wena unenhloso, njengoba ulokhu uyenza uyiphindaphinda le clip, ayikho yinde. Awuzulokhu ungena kuma-details ukuthi sengizohamba-ke manje sengizogqoka ukuthi cha, udlala le clip yalento eyenzakala specific to i-email oyifundile. Angithi iyona le esifuna ukuyishintsha kwi-nervous system. Uyayiphindaphinda 20 times is very, very, very fine. Bese uyayiyekela-ke. Okwesihlanu ongakwenza, ungalokhu agiwisha emqondweni wakho afterwards. Umqondo wakho-ke ungakutshela ukukhohlisa ukuthi hhayi akukona lokho okwenzakalile, wena ungalokhu uphikisana nomqondo wakho. Simply nje responda kumqondo wakho nje ukuthi nje mina ngishintsha lokhu okuzohlala ngaphakathi kwami. Emva kwalokho bese uyalala. Kungakuhle-ke futhi uma ungadlala ama-affirmations, ngoba ama-affirmations azokukhipha ngempela-ke ekutheni ucabange ngalento oqeda ukuyenza. Why-ke lokhu kusebenza? Ngoba umqondo wakho ujulile, u-subconscious mind wakho u-update i-memory during i-rest. Ngesikhathi usaphithizela nje, angeke u-subconscious mind wakho ukwazi uku-update. Lokhu okuwumuzwa owufakayo kuwe ngaphambi kokubulale, ikona okuzoba umuzwa ohlalayo noma odominant kwi-pattern nokwi-behavior yakho. Lokhu-ke akusho ukuthi-ke manje lo muntu ngakusasa usezoshintsha umqondo wakhe, cha, akulona iphuzu lelo, kodwa okushintshayo uwena kuqala nalokho okukholelwayo ngawe. Awusewena wena umuntu olahlwayo, awusewona wena umuntu orejectwayo. Imizwa yakho, i-baseline nje yemizwa yakho
kanye nama-expectations wakho, izinto ozilindelayo kuwe ngoba ushintshile wena iphethini. Uma ngabe lezo zinto ushintsha, lokho okwenzeka ngaphandle kuzo-recognize-a, ku-reorganize ngokwakho naturally ngaphandle kokuthi wena ukufose. Ey'khathini ey'ningi-ke abantu mhlambe lo muntu akade kwalile uzobuya. Ngesinye isikhathi i-situation engcono izoqhamuka. Ngesinye isikhathi nje uzoyeka uku-attract-a-ke labantu abakunikeze lobu buhlungu obufanayo ngoba usushintshile wena your internal state. Khumbula manje la wenza izinto intentional. Zonke-ke lezi zinto zo-3 i-method le esikhuluma ngayo ayikona ukuthi sikhontrola abantu noma izimo. Ifokhasa ekuyekeni ukuvumela ukuthi izinto ezimbi zidefine ubuthina ngaphakathi. Uvumelekile ukuthi urevise lokho okukuphula umoya osukwini. Uvumelekile futhi ucorrect imizwa yakho nalokho okudamage imizwa yakho. Uvumelekile futhi ukuthi usuku lakho lugcine luphelele noma ngabe kuthiwa usuku lakho belunzima kanjani. Kwenze lokho njalo ebusuku ngoba akukona kuphela la ozoba khona nezimo mhlambe waliwe noma uthole i-message noma i-email eyokuthi I regret. Ziningi ezinye izinto eziyibonelo in general nje ezingabe zenzekile mhlambe ezingenzeka zingahambi ngale ndlela obuyifisa. Awukwenzi-ke lokho uku-escape i-reality kodwa ukwenzela ukushintsha ukuthi kungalokhu kuphindaphinda izinto ey'fanayo empilweni yakho-ke. Ngiyabonga, ngiyathemba ukuthi siyakuzwa-ke lokho. Ungahlali nomuzwa wento eyenzakalile empilweni yakho osukwini ungayishintshi. Ungashintsha nanoma ngabe yini. Uma uthanda ungakhomenta, mhlambe ngizokwenzela isibonelo nge-situation e-specific kuwena kodwa ngiyathemba ukuthi kucacile futhi kusimple ukuthi sonke singakwazi ukushintsha ama-reality wethu kwiphi? Kwi-nervous system.